Imithetho yamajethi number 1 ayikaba first. Kodwa uma ungenayo imali noma ungekho la ufuna ukuba khona ngesimo sempilo, khohlwa usubhadali first. So ungaqhubeka-ke bafo ibambezele, mina anginankinga sengishilo kodwa. Number 2, ungagcini ngokuba umfana, khula ube indoda. Lokho-ke akuyi ngaminyaka. Number 3, vikela isithunzi sakho, ukhulume ngezenzo hayi ngomlomo. Number 4, zincishe ubumnandi bamanje first, ngenxa yokunikelela injabulo yakusasa ukuze uphile ubuse njengomholi oyinkosi. Yabona mina imithetho. Imithetho yoshintsho number 1, ushintsho luqala kuwe ngaphakathi. Ukuze ukwazi ukulungisa okungaphandle, kumele ulungise okungaphakathi. Number 2, uma lingenzeki first uqhubeke uzama, shintsha indawo first. Kwesinye isikhathi udinga nje ukushintsha indawo lohlala kuyona. Number 3, uma liqhubeka lingenzeki, shintsha abangani. Shintsha abangani first. Uma liqhubeka futhi lingenzeki, shintsha indlela ochitha ngayo isikhathi sakho, ube nenhloso yokwenza ushintsho empilweni yakho. Yabona imithetho yosuku number 1, iba nenhloso ngendlela ochitha ngayo isikhathi sakho, ave siphunyuka kalula. Number 2, iyeke lento yokuthi uzoqala ngomsombuluko, usuku olusha ithuba elisha. Number 3, indlela ozizwa ngayo osukwini ishintsha njalo, kepha ohlele ukukwenza kumele uqhubeke. Number 4, ungabi namahloni okuphupha, ungavumeli uvalo lomunye umuntu othusa awakhe amaphupho kube ukusaba kwakho nawe. Yabona mina imithetho. Imithetho department number 1, ungabi namahloni ukuzikhetha, ukuzicabangela kanye nokuzibeka phambili okanye uzibeka kuqala. Number 2, ungagcini ukukhula ngeminyaka kuphela, khula nangendlela yokucabanga, ukwenza, ukufisa, ukuyimisela. Number 3, ayikhangezi ivumbethe, lahla okudala ukuze ukwazi ukuvuleka isikhala sokusha. Number 4, namanje ngisasho, qala into ezokhula nonyaka, ungagcini ngokukhula wena wedwa, ushintsho ungalenza empilweni yakho. Yabona imithetho department, ukujabula uyazikhethela, injabulo isuka kuwe ngaphakathi, yazi ukujabulisa umoya wakho. Yabona mina imithetho.